team ayishuthe le team kuba yonke imicimbi akayishuthe le team nangabe ukuthi bafowethu abantu beni abashuthayo banenkinga nalabafowethu abafofa namakhamera babo asandaba thina loshuthi thina basuke sijabulise inina abantu bethu ukuthi ushuthile noma asishuthanga afofa nekhamera yakhe yabona manje ubazona ukuthi ukhona umuntu oshuthayo ngingambona la ngoba kusingaletheni kodwa first ukuze besozifona iy'thombe sezipostiwe zamakhamera njalo abantu basibuza ziphi iy'thombe zethu sithini ebantwini bengabe bafowethu eshuthayo unenkinga nathi ngisho ukuthi nenkinga nathi thina sinankinga nani futhi asinande abanani yabo asambeni